Sibingelele esiqeshini seshumi nesithupha 16 episode. Lokhu ngibonge njalo ungipha kweni indlebe. Ngibusise kakhulu njengoba nibusise ngalokho. Now siza kwindodana yesine. Ngithi bengenze indodana yesibili nesithathu. Sekuza kweyesine indodana manje. Ake ngizame ukuchaza la. Masithi uJehova wabona ukuthi uLeya akathandwa. Ngiyakhumbula ukuthi uLeya phela ongesenkosikazi oyi-choice kaJakobe. Njengoba wayethandela uRaheli ngoba uyena futhi yena wamthanda wena wayemthanda ngoba wayefuna ukushada naye nokuthi bathandana noma wamshela ngisho njalo. uLeya azange zamshele mhlawumbe njengomlamo wakhe that besa for those 7 years esasebenzela uganwa nguRaheli. So uNkulunkulu wayazi vele ukuthi uRaheli uyintandokazi kodwa uLeya akayontandokazi. So ke maybe this ngizama ukuchaza ukuthi masithi uJehova wabona ukuthi uLeya akathandwa. So ngizama ukuchaza leso simo leso. Now siqhubeke nasize kuJuda. uJuda yindodana yesine kaJakobe, which means praise. Isiphrofethi sithi thola kuGenesis 49 verse 9 to 12. Uyiwundu lengonyama yokwenyuka ndodana yami, usuka enyamazaneni, wakhothama wazelula njengengonyama, futhi njengengonyama ubani ongalokotha amvuze. Intonga yobukhosi ngeke isuke kuJuda, nobhoko lomiyali phakathi kwezinyawo zakhe, kuze kufike uShayilo, futhi uyolalelwa izizwe zonke. Ebophela emvinini imbongolo yakhe, ekhule ngokugcwele nenzalo yembongolo yakhe emvinini wekhethelo. Uqinisekile uyogeza isambatho sakhe ewayinini, nengubo yakhe egazini lamagilebhisi. Amehlo akhe abomvu njengengonyama ngenxa yewayini, ubumhlophe bamazinyo akhe bungenxa yobisi. Background: uJuda-ke indodana yesine kaJakobe noLeya. Waphinde wakhula wazala indodana wayesithi-ke kulokhu ngizomdumisa uJehova. Ngakho wayiqamba igama ngokuthi uJuda, okuhunyushwa ngesiLungu ngokuthi praise. IsiZulu-ke singathi dumisa or dumisane. AmaJuda-ke aziwa kakhulu ngenkolo yabo yobuJudaism, kepha abaningi babo yilaba abaguquliwe, as I have been insisting about this on my clips. Well, as I keep on saying, umlando uyakhula kanti futhi abaningi abacwaningi ababhala ngalomkhakha kunobunye ubufakazi obuvelayo manje ukuthi amaJuda angempela ilawa akhona ukuya ekudingisweni, ewakha ithempeli elabhidlizwa emva kweminyaka engama-70 ethunjwe eBabylon. eBabylon now is Iraq. If ubona Iraq namhlanje wonke umuntu uyazi Iraq. So kwiBabylon kazakuqala because siseBhayibhelini. Kuthiwa-ke abanye bafudukela ezindaweni zase-Asia, bahlala ngokwamaqoqwana, small pockets. Kuthiwa-ke abanye bazihlanganisa bezinye izizwe eziyishumi Europe. AmaJuda-ke alibangisa Europe besuka Asia babizwa ngama-Ashkenaz. AmaJuda alibangisa Europe besuka Asia babizwa ngama-Ashkenaz. Lawo maJuda-ke kuthiwa anesikhumba esifair, amehlo a-blue noma a-green noma ke a-light brown.
izinwele ngathi ziyakhanya, eziblonde, ngathi zidayiwe ngokumhlophe, ezibomvu noma ezibrown. Amanye amaJuda afudukela eSpain base bezibiza ngama-Sephardic, Sephardic. Kuthiwa-ke bona banesikhumba esi-olive, izinwele ezi-dark brown kuya kwezimnyama namehlo a-dark brown. Lawo maJuda-ke ayeseSpain afudukela eNorth America, Mexico and South America. Genesis 49 verse 10 uthi, intonga yobukhosi, symbol of royal authority, angeke isuke kuye nobhoko lomiyane phakathi kwezinyawo zakhe. Teach wherever you go until Shiloh afike. UShiloh-ke nguMesiya. Bathi umlando uqagula ukuthi abendlu yobukhosi baseYurophu bangamaJuda. Lokho kwaba yingxenye yesibusiso, having royal authority. Isaqhubeka isibusiso siyisesizwe sikaJuda kuze kube semhleni yanamuhla. Isibusiso sesibili sithi amaJuda ayoba ngabagcini beTorah. Lokho kusenzeka namanje kwinkolo yobuJuda, kodwa-ke akuzange kube semhlabeni wonke. Ngakho-ke uMesiya nguye oyofeza leyo ngxenye yesibusiso. Nguye oyoba yiTorah ephilayo eyolawula imithetho nezifundiso zikaJehova uma esebuya. Kuthiwa amaKristu akholwa ngokuthi yiwo afeze isibusiso lesi, kodwa iqiniso ukuthi abakasithathi isibusiso sikaJuda ngenxa yokuthi isonto lishendeza ngokukhonza ubuTorah no-God of Sun. Ayinalo ilungelo lokuthatha isibusiso sikaJuda noma bephuca ilungelo likaJuda lokufundisa ngeTorah, imiyalo kaJehova. Lokho-ke kwenziwa ngokuthi isonto liyehluleka ukufundisa ngeTorah. Kuthiwa yinkolo yamaJuda kuphela enelungelo eligcwele kuze kufike uMesiya uYeshua. Lapho-ke uJuda iyonikeza khona intonga yobukhosi kuYeshua ukuba abuse phezu kwezizwe zonke ngokomthetho kaJehova. Isizwe sikaJuda sifaniswa nengonyama ezinsukwini zokugcina. Umlando uthi bayoba nesibindi, badwengule, babe ngabazingeli ngakwezezimpi. I-State sakwa-Israel sasungulwa ngo-1948, saziwa ngokuthi ukugcwaliseka okutholakala kuZefaniya 2:7. La kuthi khona siyoba isifunda sabasele bendlu bakaJuda bayoklaba kuwo ezindlini zase-Ashkeloni. Kusihlwa bayolala benambe ukuJehova uNkulunkulu wabo uyobonakala futhi ngokuqinisekisile abuthe abathunjiweyo babo ababuyise. Isiprofetho leso sibeka ukuthi ngeke uJuda abe nekwakhe njengezinye izizwe kuze kube semhleni yethu lapho eyosungula khona ikwakhe noma indawo yakhe. Ngithi ngo-1948 sibona amaPalestina ephuca umhlaba wawo ngesihluku, lokho okwadala ukungahlalisani phakathi kwezizwe kuze kube namuhla lapho sisabona amaJuda edudula kwasani ethi Palestinian ngenxa yesenzo esenza ngo-October ka-2023. Leso sehlo sibhaliwe emlandweni oyofundwa isizukulwane esizayo. Kuthiwa-ke uJuda komele abe nesibindi njengengonyama, abe aggressive njengengonyama ngakwezezimpi ngoba bazungeze izitha ezifuna ukweba izwe labo. Kuthiwa-ke isizwe sikaJuda sesiqalile ezinye izizwe ezixube abantwana bakwa
by Jakobe Pietro Mascagni. It was performed by the isinyathelo Gauteng sokubuyisa choristers, umhlaba wabo accompanied by the JPO, the ukuze Johannesburg zonke Philharmonic Orchestra. izizwe zibuye ukugcwalisa isiprofetho sombhalo. I think this context speaks to the time when Britain and USA besebenzisana ukusungula i-Jewish state of Israel, the one I spoke about a lot kuma-clips engake ngawathumela about the history behind the clash between the Palestinians and the Jews. You can go back to those clips on Facebook group or shoot straight to my YouTube account and search for playlist how it all started. So mawukwazile ukuthi uye kwi-YouTube yami and playlist yakhona uklikhe usearch, but you can click i-playlist and you could see i-folder noma igama ebhalwe ukuthi how it all started, and then so ungathola wonke ama-clip lapho ngikhuluma khona nge-history behind ukulwa kwama-Palestina nama-Israelites, of which are most Jews there. Asibambe lapho bakwethu. uJuda mude kakhulu bukasithatha amamitha 11 eyedwa nje. Ake siyabonga ukusinika indlebe, Nkosi uJesu anibusise.